Hawu. Yeheni amanga gold plus platinum. Iyatrend insizwa zakhela udumo laphana ngokuthi igcoka imali iqamba amanga beke kuvela izinto ezikanje. Ukhuluna konke lento ibifakwe abakwarisa laphana page-ini lapho. Sawubona kuphinde kuphi umlalelo wami la kufinyela khona lo mbuso njengamanje. Ukubingelela yena Martin wacebisa intombi zomqamela amehla abanye abaqoma imali thiwazi. Kuyinto kwazi umlalelo wami ukuthi siphinde sihlangane kuyona le channel enkulukazi kanti ke ngabuso kulakho lokuqala la ngicatha wenza kulungile upress subscribe button share uphinde comment ukhulule konke uma subscriber ayikho imali ehamba ususenze ukuthi kube wena oqala uthola notification mase kufakela event hamba phambili. Umlandeli wegcokama ke waziwa ngomduli lapha enkundleni enkulu yaziwa ngo-TikTok ukhulume wathi cha hayi yena engathi useqala ukudideka manje noma ke usekhathele ukubonga ebongela lona ke igcokama kuzona ke EzoMaskandi izindaba ehamba phambili sibe sesithola ke nevideo yakhe la eyikhulumela khona ukuthi cha impela akube ukuthi amanga lento ke eshiwo ngegcokama noma ke epostwe abakarisa ngegcokama ngoba ke abantu bazokhathala igcokama uqhube wathi Hawu. Yeheni amanga gold plus platinum. Mono makunjani? Amen. Hawu. Yeheni webantu. Yeheni. Yeheni mlolo. Igolide, iplatinum. Sekuyimayini straight issues phela le ngoma. Isiyimayini. Ngoba uMthandeni Paris. Namanje vele. Lokho yaqala ngonyaka odlule August. Akuphupheki kulento. Ilokho yenze njalo nje. Kanti ke mangihlabela phambili udaba esithuke salithola khona futhi lapha enkundleni enkulu yaziwa ngo-TikTok. Uyazi ukuthi lapha ke kuhlangane yonke inhlobo yomuntu, kuhlangane futhi abantu abakhuluma ngendlela ehlukahlukene. Kuvele ke untombazane wathi cha Gantsheni siyacela usimithise noma ke kungathiwa ama-triplets kodwa ke mangabe usimithisile sonke nje ngendlela ehlelekile. Uqhube wathi Gantsheni ufike phela usimithisa nje sonke. Ama-triplets. Ibeke isihlukana imbono ngenkulumo yasisi-ke abanye bababaza izinga lokungayiphathi kahle, abanye bababaza izinga lokungayihlonipha, abanye bathi cha nami ngiyafisa impela ukuthi Gantsheni engathi engafika ngala ngale kwethu. Masihlabela phambili laphana sithola-ke udaba olubhalwe u-advocate Minenhle Ngubane. uMinenhle Ngubane ukhala ngabantu abacebayo okudlula abaculi kanti uthi-ke abantu abasuke ikakhulukazi abantu abasuke bethi basiza abaculi bathola behamba ngey'moto ey'phezulu kunjalo uthole umculi simpintshana naye ematekisini noma-ke kubhuduzelwa ngandawonye uthole-ke umculi izinga lakhe licekelwa phansi ngendlela yokuthi kuthiwa uqashwa ngo-15,000 noma-ke uzokhokhelwa u-15,000 kodwa-ke abahleli noma-ke abaphathi babaculi bebeke bethathe imali engaphezu kwa-15,000 babaza nje ubukhulu balokho wasethi cha kuthina kuyababazeka mangabe kusathiwa umculi wakhe urawundi impela kwathiwa ungowakhe abaculi abaningi bashona behlupheka noma-ke bashona bexakekile. Ubeke esekuveza ngokusobala ukuthi abaculi bakwamanye amajendra uthola kuthiwa umculi uqashwa ngo-150,000 ebese-ke uthola ukuthi ku-exclude lapho imali ye-flight kuphinde exclude imali yehotela kuphinde exclude imali yey'phuzo mangabe exclude-ke kubalelwa ngaphandle lezo zinto lezo okuchaza ukuthi uzoyikhokhela eceleni. Ngane kwethu kube kuningi ukuphawula lana ngoba-ke usiqiniseko uthe mangabe veza uvo lwakhe wathi Baba Kamelo uneposti epostwe uMambo Mkhaya on Facebook. Namanje I'm still trying to figure out ukuthi kwenzeka kanjani abantu abathi basebenza ngoMaskandi noma basiza uMaskandi bebe rich ekubeni ama-artist yodwa ebehlupheka. Okay, waqhubeka kumini waqhubeka wavalela isake lapho nathi ngiyawuthanda uMaskandi kodwa ngiyabanyanya abantu abathi bayawuthuthukisa bawogombela kwesabo abaculi bethu banodumo luhamba nendlala. Lento simple abaculi bakaMaskandi abayeke ukuba zingcela nkobe zabahleli bemcimbi. Abaculi bakaMaskandi abayeke ukuba makhotha ngqoko abantu abanemali. Abaculi bakaMaskandi abayeke ukubanga isicefe befuna ukwenzela ama-favors. Abaculi bakaMaskandi abayeke ukufuna ukudependela kubantu abathize abayimele bona. Uma becela ifavor, uma ucela ifavor uyindoda kumele ucela ifavor yento ezokwazi ukukuphilisa isikhathi eside. Awukwazi ukucela ifavor yokuthi hayi ngilambile.
Okay, obvious kusho ukuthi sekuzofayela umuntu aphilelana nokondlana nawe. Uma umuntu ucela ifavor, umuntu wesilisa ucela ifavor, ukwenzela ifavor ngento ezokwazi ukuthi ingabe sakubuyisela futhi ekuceleni ukwazi ukuqhubeka nempilo. So abaculi banaleli style lesokuthi ngaso sonke isikhathi mabezokhipha, ngaso sonke isikhathi sekufanele behlezi kunomuntu othize ofanele akhiphe imali ze-studio nani. Yena sonke lesikhathi uyaqashwa, uyathengisa, ngabe uyathengisa, akakwazi ukuhlanganisa, akakwazi ukubeka imali nje azophinda akhiphe ngayo ngokuzayo. Ngaso sonke isikhathi kufanele kube nenkinga yemali ye-studio. Lenye kuzofanele iphuza idle nefebe nani. Uma uyindoda awukwazi ukuphilisa komuntu wesifazane. Abantu besifazane abakwazi ukwenza leyo nto leyo. But uma uyindoda awukwazi. Uma uyindoda uyahlangana uyehlukana elinye ibhungu kuphela kanjalo. Ifavor wecelayo ifavor yokuvuka, angabi ifavor yesimbelambela uzogcina usuyisidina. Yingakho ukukhanda lento okuncetheza kubahleli bemicimbi ibehlisa ivalue automatically because ake ngenze sibonela ngithi ngumculi. Yabo ngithi ngumculi. Uma sengizo mhlawumbe ivalue yami ingibiza ukuthi ngokwe price nje normally yami mhlawumbe ngo40,000, mhlawumbe sesinga negotiate ke siphelele ku30. But ekugcineni kosuku uma umuntu seninobudlelwane sekunama favors enziwe eceleni, lo muntu lo usengakwazi nanokukutshela ukuthi hayi nanku 10 bamba nanku 10 wona nginawo. Yabo nawe vele uzosaba ukulwela lento yokuthi wena kahle kahle iveli yakhe la ngesimo sokuthi vele senijwayelene semaningi nama favors asekwenzele yona, usucabanga yonke lo nyaka ugcina usuwehlelwa ivelu ngaleyo ndlela. Ngobani uyisicefe kubahleli bemicimbi, uhlezi ubafonela, uhlezi WhatsApp beze bekuboutique beze bekudecline kwesinye isikhathi. Yilo nto le ehlisa iveli yama artist egcine sephila impilo yokuhlupheka forever. And ezinye zezinto nje ezisimple. Ngawatshela ngathi ama artist ikakhulukazi la amakhulu ngeke ngiwasho ngamagama. Ngasho ngathi bangakwazi ukuzenzela imicimbi yabo njengoba bengenayo nje imicimbi kuyimanje. Bengakwazi ukuzenzela imicimbi yabo ngoba like uma ufuna isponsor, uma beyofuna isponsor labantu ababahleli bemicimbi, isponsor bayifuna ngabo. I-evidence yokuthi umcimbi wabo ngayimpumelelo. Lento bafakazisa ngabalandeli babo labantu. Phela egcina kosuku wena ufuna ukuba isincela nkobe salowo muntu loyo. Like lento enziwa abahleli bemicimbi ithini lento kahle ithi ungacabanga, ungakwazi ukusebenzisa umqondo wakho njengomuntu uyakujezela. Into eletha imali ukusebenzisa umqondo mawumuntu. Ithalente lodwa alizokusebenzela. Ukuthi unabalandeli ngeke kuze kukusebenzela. But into yokusebenzela ukuthi ukwazi ukucabanga. Ngampela angicabanga ukuthi kukhona la kuyonokha khona uMthandeni engavulela. Ngikholwa ukuthi kukhona la kuyonokha khona uSicibe engavulela. Angicabanga ukuthi kukhona la okonokha khona uKhuzani engavulela. Njengoba nje beyibona futhi benezinto eziphathekayo ezikhomba ukuthi banamandla, bathandwa futhi ngabantu. Angicabanga ukuthi kukhona la ungqongqoza khona labo zonke lezi zithuphethe ezizenza imicimbi bona bengavulela. Ngoba bona bonke befakazisa ngabo ngamandla abo. Bona labahleli bemicimbi bonke, yabo, bonke bafakazisa ngabo. Bafakazisa ngabo ukuthi yabona abembalo bomvu kanjani, yabo abombalo blue kanjani, yabo laba ezinto ezimhlophe kanjani, bafakazisa kanjalo. So isimple kanjalo. Abaculi bethu abafunde ukwazi ukusebenzisa umqondo. Abafunde ukwazi ukuhlonipha leso sidimanyana sabo abasuke besitholile ngaleso sikhathi. Bezama ukuthi besisebenzise sibe advantage for ukuthi ngaso sonke isikhathi behlezi bekhokhela ngokuseqopheleni elibafanele noma ngokusezingeni elifanele. Akagcinanga lapho uSiqiniseko ubeke esenza isibonelo ngoGantsheni. Uzokhumbula ukuthi uGantsheni uke waveza inani owayekhokhela lona lapha ke eMangosuthu noma ke eZululand lapha ke igcwamela kade lemtalapha ngalo. Waseveza ke uGantsheni ukuthi yena ke impela wayeqashwe ngo40,000 wathi ke uvikela izinto eziningi engenzeka ngaphansi kwegama lesikole noma ke eqhathekeni kwegama lesikole. Ngane wethu uSiqiniseko uqhubeka wathi ngelinye ilanga futhi Mambomvu mhla abaculi bangenelela i-challenge kaGantsheni yokuveza ama-proof of payments ukuthi bakhokhelwe emalini emicimbini yabo beqashwa ngamalini. Baningi abaculi abathi bayizinkunzi, abayitholela emakhanda, abalaya amasimba abala emakhanda, abayitshela ukuthi bayizinkunzi kodwa baqashwa ngemali encane. Baningi abalale bengadlile bebona uGantsheni eqashwa ngo40,000.
baningi u40,000 40,000. So buningi ubudlelwano obuyophela mase kuthiwa ke-exposewa ama proof of payments emicimbi emikhulu eyenziwayo la. Ngine-sure ukuthi abangani akubona la bakhokhelwa kangcono. Ngine-sure mase into mayisinama-favors ayivamisile ukuphumelela ikakhulukazi webhizinisi. Ayivamisile ukuphumelela. So injalo-ke lento. Abaculi bayelahla lapho nje kuphela. Yingakho isikhathi esiningi kunzima ukuqala ibhizinisi nomuntu wakini ngoba umuntu wakini ugcina esedla mahhala. Akazi ukuthi makudayisa ugwayi kufanele akhiphe 2 rand nayo kuzabhema. Yena ngoba into yakubo wazi ukuthi kumele atape mahhala. So ilapho nje efa khona. Yilapho nje efa khona. Umuntu mohlangene nayo ubudlelwane phakathi komculo nomhlelo omcimbi. Kufanele kube into enormali, kungakhona ukuthi sebejwayelene, kungakhona futhi ukuthi mhlambe bachizelana, kodwa kufanele kube into enormali. Ngaloso sikhathi umuntu uma ukhona something serious okufanele baxhumanise bexhumana hayo ukuthi bedla ama breakfast nani. Ngenza isibonelo ngabahleli bemicimbi kuningi ukubulala uMaskandi. Kanti-ke isho njalo insizwa usiqiniseko laphana umfokamvela sizokhumbula ukuthi udume ngokuhlaziya noma ngokubheka izinto ekuyizona ey'limaza uMaskandi esikhathini sanamhlanje. Kanti-ke uma sihlabela phambili umntwana esekhaya kuvele ukuthi ingoma kaKhuzani uma ngabe usuthi uyayiklikha laphana ku-TikTok ufuna-ke ukudlala ngayo noma ufuna ukuyidansela ayisakwazi ukuthi vele kubalwa iy'ngoma zonke ey'rejistrwe ngaphansi kwe-anniversary lapho khona-ke inkampani enkulu erejiste umculo we-South Africa awusemaqophelweni aphezulu noma-ke onabaculi abasaqophelweni eliphezulu kuthiwa impela impi iphansi iphezulu nabakwa-TikTok abafuna ukukhokhela anniversary ngendlela e-right noma-ke ngendlela ehlelekile bafuna ukuthi ngathi irandi liphansi noma-ke indlela ekhokheleka ngayo iy'ngoma zabaculi iphansi. So abakwa-anniversary balwa leyo mpi ngaphandle nje komoshela isikhathi sakho sizamile futhi ukuthi sithole yona-ke ividiyo yakhe yosiqiniseko echazela abantu ukuthi ngampela kwenzakaleni ngendaba yaka-anniversary siqiniseko. Uze nibone ukuthi niziphukuphuka kanjani. Uze nibone ukuthi nizilima kanjani. Bene ngaze ninakusisa ukuthi umculo wakho Khuzani kakhulukazi lo musha kusuka ku-2020 kuzaneno ukuthi awutholakala la TikTok. Anazo ukuthi universal ubhizi uyalwa ubanga ukukhokhelana lokho kuza no TikTok. Anikwazi lokho ukuthi universal ubhizi. Ma uposta umculo wakho Khuzani noma uposta uKhuzani performa umculo wakhe kwenze uposta umculo kaKhuzani bayawumute automatically bayawumute ngoba awuvumelekile ngoba universal usasebhizi usaxabana no TikTok. Ingoma yakaKhuzani eyikhona yilezi ezindala lezo wayengakajoin khona iuniversal. Mosuka konhloko nesixhantu yalenake emuva konje emnyama bani uhlehla sinhleleni yoxolo bani inyoni yomthakathi yazi ngadlala kodwa lezi ezinja idlala ziphukuphuka. Yasiphuma kabuhlungu-ke insizwa laphana yakamvela simisithi ziphukuphuka nakwethu angikushiyi wedwa kodwa ngiyadinga ithemba lokuthi ususubscribe-ile washare le channel awusubscribe-anga ngephutha ngifisa ukutshela khona ngikushiya nensizwa laphana esizakhele udumo eyaziwa ngombeje njengoba-ke yenze okuyisimanga le nsizwa yaqale yafokofisa laphana-ke ku-TikTok ngendlela-ke eyisimanga yasho yagiva abantu ithe isuka yayiveza ikhono eliyisimanga njengoba-ke isisho ukuthi mina ngasokela uba liyathanda kakhulu ingoma laphana-ke isekholator enkundleni ka-TikTok kanti-ke irekhodo laphana emashingeni esingazi noma ufeaturishiwe noma kuyingoma yakhe eyimele ngaphandle nje kokumoshela isikhathi sakho mntwana esekhaya. Mina ngithi usale nenkosi ungakhohlwa ukusubscribe ulike hlangana laphana kwi-comment section makunodaba ongalizwanga kahle ucommente laphana sikwazi sicacise lona bambana ividiyo kambeje ithokozele. Hayibo wayivuma ukhefongo wayivuma umcinela kolani ngiyabonga mfowethu wayivuma ugezana zangiphosta yona fukuwa uthi umlomo mina ngasoyela ubala luthutho mina ngasoyela ubala luthutho uyenquthu ungalafike emenimoto lapha ekhaya uyenquthu shiyawo ungalafike emenimoto lapha ekhaya uzongela kancane ngolezi noma ungayithatha ikrafta lomawuthanga shiyawo wow nabisha zinja zonke icula uMaskandi ngisho leyasha lethwe
noma ngamshongo igama. Ngiyabonga Gantsheni impumelelo yakho noma ungathwele futhi. Hayibo.